Two fella ba mitja mapena. Other this world dera bakena. Back at the day si Joe Osa tumile kavela. Many men ba pala go shela. Playboy ke betwa ka pendlena. Ke tswere meshe go shota matlera. Breakfast cherry ya mo rapper. Inyaga man I'm too fun. Me and Mesh we run. Sauda you coming. Inyaga man I'm too fun. Ngikutshela ngoma phezulu dosidinyela Zulu laduma mongphikisa bhodlela qhuma didisa hleka kwaqo gijima lala phenduka Gasteru bevala istradila stradile muhlobisa ushaki. Hey yo, it's your boom. Hey, it's your boy Makhathini Xulu uXaphathu Sankweni bafethu. My brother today I'm here with Jene uyazi bafethu. Abafethu siphethe uJene ke. Jene ayikulo kai. Azange ngokuningi ngiyabana nani nabona bafethu yabo. Ukuthi besingcine ekudala la sesibuyile sesishuthile si on siphethe uJene ngayi. Jene ngizokubuza nje imibuzo efew mntakagogo nje. Efew nje ngibona. Yeah, efew i5 nyana 10 nyana yabo. So u-afole imibuzo le. Sure. On bafethu so Jene, where is your brain located? Ingqondo yakhe ivala. I-location ivala. Ila macala la ekhanda obvious. La ikhanda. Yeah, sure. Kanjani? Like explain. Okay, sharp. Ikhanda sabona sharp. Where ikhanda? Ikhanda phela liningi na position lapha. Where ikhanda? Obvious. Kayila next to imedula ithola. La enhloko macala. Next to imedula thina sazi ngesimphikise sharp. So my brother ziva ihlathi zakho. Ihlathi? Yeah. Sebusweni. Ihlathi sebusweni bantwana basekhaya. Asimbuze ngenye kubafo ke so bafo what's the difference between legs and foot? Umehluko nje between legs ne foot. Akayi futhi yabo like angazi ngathini maka obviously legs yini ama-potries ayithola amadolo nani bese ama-feet obviously inyawo phansi lephathi okanda ngayo. Ayithola uthiyami. Ngiyamuzwa ubafo ne bafo lephathi okanda ngayo sharp. Angithi manje phela we have fingers ne. Elasenza nje yini? Yo. Amanje ngaphandle. Toes uthiyami. Toes. Kanti bafu toes like accident elincane leli ucicana lokugcina. Hayi. Yini le? Ngeke ngisho ukuthi yini le eyi-1. Okay ke kawu sesoceda bafo wasikaye i-word of the day ayivule kali yakho. Baba kavula wena kaqhubeka la khuluma la wena khohlwa. Word of the day awuthiyami ukuthi mawune isikhathi bachama intwana yami. Ngena kubo intwana yami. Kubo. Hayi Take it easy dog. Short bafethu simbamba ngamanye ama questions. So right now bafo are you a male or you are a man? Male or a man? Kwamanje angeke ngithi ngiyimene ayithola cause anginawo nama income nani yabo angikazipaneli ngisageleza ngisaseyimeli yabo. Saseyimeli. Yeah, sure. Okay kanti email ne-man akusinto eyi-1. Into eyi-1 maku-obvious ukuthi okwamanje angabi indoda ngisaseyintwana encane yabo. Hayi Atholi nane-income. siyamuzwa bafo akatholi nane-income. So bafo where is SA located? Located by E-Africa kaphansi. where is Africa located then? Yo. Inkinga ke le. Inkinga kanjani bafo? Angichazele. Aish. Ngathi kuphi yo? Maybe ngisho direction or something. Asiyekele le ngoba ngathi sifuna into eyiningi. So bafo what's your favorite continent in South Africa? Hayi akuna continent eSouth Africa. Kunani? Continent South Africa. Hayi. What is our currency ke in South Africa? Ngazi awuthiyami. You see this gender. Fear death. Maka funa imali ungiphi 1 rand. Iza. Yeah, bafethu Makhathini lona ngiphethe uJene bafethu Sure bafethu. us signing out niyazi bafethu thanda ukuphela sesi on. Sibonge. Yeah, sure. Avule kana yakho isave.